Ndove inkosi kwelaseZimbabwe wathi ngiyayiqonda inkosi yasekuphakameni. Sangoma singabona ngamyeko nangazinyongo sibona ngumsebenzi. Sivumseza imtoti isimo sasesizulwini ke kwacasizela inhliziyo kwababa ubaba Bisholo. Baze babuyisa bavinyonga bathi sambe manyango hlobo olungentshathi madawane. Esiyeke selutho saphendulela bamhlophe bathi shambe indlela bathi shembe iziwe imvuma vumane evumele izihlahla zemnoba zayingcweba zankakanya izulu singesona esasezulwini. Sazuzizwe ngoba ekhaya kusezweni wathula wangasho lutho. Ngoba ilanga liyaphela lombethe funa liwukhethe ngemsekhoco luzi. Njengomabhungane othathaweni njengogobile emqokolweni nanjengamaphekula emsinsini wamasimayedwa njengelanga emini wamanganyakaza phaqa njengenyanga ebusuku ejabhisa bejabula impisi sithi bushonele ubunazaretha buzoba mtshingo kwethu obani wehlulele ukusufanisa amazwi afana nenkanyezi zomdibo omthala ngoba idonsa amasuku ephuma yathi chapasha mina leli ukukhanya kwabaleli inkudlu nkudlu elikhula thingo lobathi yakhula thingo lenkosazana. Kahle kawukhethi nakusaswa kahlile mtofatofa amakhanda banamagama nje kusasizowena lapho sawuthi sawulazela abantu ngonyazi nje bengathandi nokuyifakaza ngoba ifakaza zihlele sihayi senkondlo evunywe zihlahla notshani umkhathi wayilalela ngenkulu inhlaba bojijela umhlaba ngegcwele esiwasotiye sisayithokozela abasemolweni mahlala amadzonzwane njengebemukayo besaba izulu elidume phezu kwamataba etulu. Labanyana abathathamba banenhlahla beleshobolo bedlula icephe benyukubele njengomncinci enhlanofundo nkosi eqomuqaza aqaleka cishe zabhobozeka zimile njengamabonga abantu abangakaseme esitholiseleni ngoba kufuna unundwengede hlaba mkhosi sekusengedlukulu esemanzini uyikhombe inqazivele ikhombe ephalamende njengophakimpi yo vele ziki naseleke zwakala basemzini ndoda.